Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. When you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Njengoba ku season 5 sagcina ubaba uMseleku ekhuluma ukuthi uMpumelelo unabantu ababili, okusho ukuthi naye sikhona isithembu esizayo. Selifikile-ke lolo suku. UMpumelelo nobaba uMseleku bazobe bekhuluma ngesithembu, kodwa vele-ke eyababa uMseleku noMpumelelo thina abanye asiyijahile kangako. Sifuna ukuzwa nje ukuthi uMaYeni uthini ngendaba yesithembu sikaMpumelelo, because ekuqaleni lapha ku-season 5 ubesho ukuthi yena ngeke akwazi ukuthi akhalelwe amantombazane, akungajahi ukuthi uMpumelelo akhokhe ilobolo ebe esamncane. So manje-ke sesizozwa-ke uvo lukaMaYeni ngoba asimzwanga ukuthi wagcine ethini. Noma sisibona-ke ku-social media iy'thombe zikhona, sazi futhi ukuthi uMaYeni useyazi, ukuthi nje sifuna ukuzwa. Ngathi singene shi ey'ndabeni zabantu, sifuna ukuzwa ukuthi uMaYeni uzobe ethini ngesithembu. Kulaba-ke ababethi uMpumelelo ngeke aze aze avele, nganitshela ngathi u-season 5 wenza u-season 6, u-season 6 wenza u-season 7. Izinto ezingaqedwanga ku-season 5 bazoyiqedela ku-season 6. Yingakho nje ubona ukuthi njengamanje sibhorekile, because kuba ngathi sibuka into eyodwa. Angithi ku-season 5 baphela bexabana, lokho kuxabana kwabo bazoxolela ku-season 6. U-season 6 uzophela ngezinye iy'gaxa, lezo y'gaxa bayoyisolva ku-season 7. Kodwa nje uma bengasinikeza i-break ngendaba ka-number 5 sesibongile. Thank you so much for your love and support. Omunye-ke oqalayo ukufika kule channel, ngenza ama-reviews ama-TV shows, kodwa njengamanje ngoba Uthando Nesithembu lubuyile, sibhizi noThando Nesithembu. Ngibuye ngithathe i-motivation kosaziwayo engiyithole inohlonze, ngiyilethe la ukuze abanye bezwe lokhu okungabasiza ngaleso sikhathi. Ya, siyahleba-ke kancane. Okunye-ke umgosi walana akusiwo umgosi oshisayo, akusiwo nje umgosi wokuthi isigaxa sanamhlanje, a sithatha nje leyo nto leyo esingakwazi ukukhuluma ngayo, sidlule kuyo. Siyangena ey'ndabeni zabantu kodwa siyaphuma ngoba singena nge-order, siphinde siphume. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.